intombi yami le mfethu inenhloso ezinhle ngayo Ngiyaqhubeka futhi uzeshingishana kanje ukwazi ndoni abanye lokho uyaphinda futhi intombi yakho ukuphinda ndoni awucuphiseki manje ukhushwe le ntombi man awashawa wena kakhulu ndoni awashawa ubengaqala futhi awashawa yini awashawa yini ngibuza lokho nje futhi awashawa yazi abagada asibambeze asakubambi futhi manje asakubambi asibambeze man futhi man awashawa wena asibambeze awashawa umdala wena kubona wena endlini wena nginankinga nawe wena ke ikhasoke ngihamba nawe la siye endlini kumele abanye lokhuluma la wena intombi yami bethu wena mthatha thula wena susek hey susek angifuni uzawusho into ethi thula ngakhuluma wena Ngibingelela lonke babukeli bayo iBlack Line TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami kama la Tufuza dlanga amandla ezulu. So today guys vakashelwe nangu umfowethu nakanjani khona lento esenhlizweni yakhe angasethuli kahle hle ngomuntu wakhe athandana naye esizoyithola futhi kungesikhathi esingakanani kusuka manje. So ke asike size nje ukuthi usiphathele ini sobona kunjani khona sesinjani ngiyaphila nami ngicela ukuthi nesibongo nala usuka khona ngikuzenzele ngwamhlongo sisi wami uyazenzela kodwa vele into zakho nje yebo ngizimele nje khona konke engikwenzayo okay ngoba futhi angisenawo nobaba okay ngibuya eHopwell eMaritzburg okay ukhulele khona yebo njengamanje ukiphi nendawo ngisemlazi kwaV okay mhlambe ke singakafinyeleli ku double zele ngicela ukwazi nje la usuka khona ukhule kanjani ukhuliswa ubani ebambisene nobani and besenjani nje isimo sonke sasekhaya mhlambe abazali bebecaphuna kusale noma bebentula ngaleyo ndlela noma nje bebekwazi uku-afforda uthole noma yini oyifisayo noma kuthiwa sekupheleni kwenyanga but egcineni ubuyithola kahle sisi wami mina ayikho into engathi nje besisokolela ngabe qamanga noma bengebona abazali abazimpunyela abazigwili ngisho kanjalo kodwa hayi konke kuhlanganisa kuhlangana yebo yonke into bengiyidinga bengiyithola noma benesikhathi ukuthi hayi nje mhlambe okay umudinga ukuthi manje okay sokunyanga kuphela kwenyanga kodwa khona hayi becela ngitholile ungowesingaki engalenza kweni ngingowesithathu okay ngowesithathu ufike kube usisi oqala omdala kube umfowethu olama mina naye ungasekho bese kuba yimi olamfowethu bese kuba yimi wesithathu uvala I know bakhona abathemba kwami so 5 yo someone boyithole into noma kuthiwa ungayitholi ngaleso sikhathi but ubugcina uyitholile so abazali bebekwazi unilinganisa nonke ufeel uthando lomzali ukuthi okay sonke nalo umdala umthanda njengoba nami ngowesithathu engithanda kanye nalabo abanye abangilandelayo sonke basithanda ngendlela elinganayo noma mhlambe khona labo abaspecial ukuthi okay lo akathethiswa lo akathunywa ithina kuphela igqila la ekhaya mhlambe sesiyisebenza la ekhaya hayi lutho usisi wami abazali bami ngathi bebe neqiniso okay hayi bebe ngabona abazali bamaxoku ngoba akekho umuntu eke ngibone ukuthi hayi mhlambe khona akutholayo mhlambe kunenkuni omunye into nje mangabe nginawo nomfowethu unawo nomsisi unawo sonke sonke nje sikudingayo sonke bese kuthola ngesikhathi futhi esifanele ngendlela futhi efanayo so ngicela ukwazi nge-relationship yakho leyo uzele ke manje uhlangane kuphi nomuntu wakho nihlangane endaweni kanjani and yabanjani i-relationship ekuqaleni kwayo sisi wami umuntu engize ngaye lapha ngigule naye kahle ngisikwe naye endaweni eyodwa nje siwa naye futhi naye emakhaya eMaritzburg sobabili okay umuntu nje ngimaze nje ngoba besikhula nje endaweni eyodwa so ngimaze ebusheni bakhe okay bese kuthi ke mase kuhamba impilo ke mase basiphume ezikoleni ke siyofunda sesizofuna imisebenzi ke sibaselapha eThekwini nje manje ukuhamba kwesikhathi naye futhi weza naye futhi lapha ke ngasiqinise ngihlasa wabini ndawonye sonke sahlala wabili uzahlala namanje ngihlala naye namanje okay sibona phela mhlawumbe ngabe uya emsebenzini nami ngiye emsebenzini kube yilokho nje kodwa nje ngikhule naye ngimazi nje kakhulu okay mhlambe ke wamfica enomuntu noma akakutshelanga mhlambe khona indlela wazibonela ngayo noma wayengenamuntu nje vele nje ayi naye wathi akanamuntu nami futhi akungakusola futhi ke ngabe ngamanga ngoba ngangibona nje mina ngangikhululekile nje kuyena hayi wayenganalutho ngabe ngamanga phela ayikho into eziyamasala kangikhombisa wona njengoba uthi umazi ebusheni bakhe wafica sengingeneka eminyangweni noma wena oqala ngawo wavula
waphinde futhi wakhokha futhi nasekhaya wahambisa iy'mfanelo zakhona ngokuvula kwakho. Yebo sisi, mina impela umuntu oqala nje angahlangana naye. Okay. Ekuqala nje uhlangana nomuntu wesilisa uqale ngampela ngoba sinawo nanomntwana wentombazane. Oh, mnganani mntwana? Una 2 years. Okay. Yebo. Okay. Manje yini lekulethile la ngoba kuzwakala ngazuthi beni right ngokulalela kwami. So uyini le ekuphushile ukuthi uzofinyelele kule show? Udidwe yini? Mhlambe uzweni noma bakutshele noma uzibambeleni wena? Ngabe ngikamama ethi khona ngingakubamba zaze ngibone lutho. Futhi ayikho into esolisayo. Kuphela since bengabantu ngumuntu edala ngiphila naye. So kunosisa amjwayele naye nami sengize ngamjwayela ngoba ngijwayelene naye. Okay. Kuyena ungitshela ukuthi ake ngibhekisise lapha ngathi khona ungahambi kahle. Futhi ngiqonde straight ngambuza ngathi hayi yini uboneni na? Athi hayi ngoba yena ngithi yena bahlala ndawonye bona mina ngithe uqhela kubona. Okay. Yebo, so athi hayi kunento lo umuntu wami lo emphila naye mina unokuthi ake bashiye nje kunomfowethu uthi amaziyo lapha na ke omakhelwane wabo avamise ukuthi engathi khona ungahambi kahle bowabona bowabili khona angayitholi kahle. So athi nami ke ngizama ukulandelela. Yikho ngithe ngoba mina sonke isikhathi mina uma ngimdinga ngiyamthola. Uyangifonela, ngiyamfonela. Yonke into esiyenzayo nje up to date, ngishaya good night, ngishaya good morning, yonke into nje every time every day. So iyona into engizothi ngicine ngizaka ngoba ayikho amasani ngibona mina ayikho into engikwazi ukuthi ngiyithole ebambekayo. So mhlawumbe ngithi mhlawumbe khona bengase ngithwele khona mhlawumbe mhlawumbe uzongitshela nina ngazi ukuthi kwamina noma ngibuza nje lutho futhi nami mfaka into engiyibonayo. Okay, so njengoba la uyalahlela hayi ukuthi khona uyibona. Ayi ngithatha ama chances wami ngizwile kuphela just ngifuna ukuthola iproof ukuthi khona iproof engiyitholayo. Ngoba mina ayikho into engiyibonayo. Sonke isikhathi nje ngikhuluma naye naku apps WhatsApp na konke ku right nje. So if lento ulosisi lo ajwayelene naye osuze nawe wacisha ukusondela into zokwakhe oyizwe ngaye. What if ayikho leyo nto? What if mhlambe bekuwumona nje uthola esethula indaba ezirong kuwena mhlambe efuna ukuthi mhlambe ebona indlela enithandana ngayo mhlambe akayithandi mhlambe akekho happy ngayo mhlambe futhi yena akaqondani yena nomuntu ozomthanda ngalendlela umngani wakhe athandwa ngayo. What if bekuyinto nje engekho ayisukelayo and ayezwe umuntu wakhe ukuthi uze wafikanyelela kule show le enje awuboni yini leyo nto leyo ingasidale umonakalo kunina noba2 uzoyivika kanjani leyo nto leyo? Hey sisami koba nzima. If akho lutho Koba nzima kodwa manje ngiyathola ukuthi ngempela cha akho lutho. Ngomtshela nomngane ukuthi sisaunaka indaba zakho uphuma endabeni zabantu. Okay. Ngomtshela nje ukuthi akafunde nje ukubheka indaba zakhe. Kahle kahle kushuka bekhona ukuthi unomona phela kuyacaca. So if kukhona mhlambe uzobadedela baqhubeke nempilo yabo kube ukuthi mhlanganisiwe umntwana. Umfazi kabani sisi wami? Umfazi kabani? Umfazi kabani? Okay, ngiyawuthanda lo mbuzo ngoba ungilidele ekutheni ngibuza ukuthi if kukhona lokho and uthola ukuthi sebenze zonke izinto ezenziwa abantu abathandanayo ufuna ungitshela ukuthi usawuphinde uyongena kulomnyango wazi ukuthi ukhona umunye umfowethu oke wangena kuloya mnyango lo waziqalela wena waphinde wakhokha wahambisa imfanelo kubo. Kuyoba nzima. Kodwa futhi nokumdedela futhi akulula futhi. Akukho lula ne. Akulula nakho ngoba lo muntu sengiphila nesikhathi eside sesihambile impilo. Okay. Nokuqala umuntu omusha ngibona ukuthi ngisengakwazi ukumela, yabona. Okay. Because angimazi yena usukaphi. Lona ngiyamazi usukaphi ngikhule naye. Yabona umehluko lapho nje. Manje ngeke kube lula. Sisengicela futhi ungayi lapho. Ngiyacela ungayi lapho. Phathisa nenhliziyo ebuhlungu. Ungayi ngiyacela nje. Angifuni ukuyicabanga leyo. Ukhona umuntu ahamba naye. Angazi noma bayathandana but ukhona umuntu ahamba naye. Ngicela ungenza isikhathi esincane. Ngikhulume nabo kuqala boba2 ngizwe ukuthi ithinto yabo phakathi kwabo. Mase ngiqedile ngizokulanda. Manje swami, sekhona umuntu ahamba naye. Yes, ukhona umuntu ahamba naye. Anginayisho noma bathandana naye. Ngizwaka kahle. Ukhona umuntu ahamba naye. Bawu2. And akazi ukuthi wena ukhona la. Akazi ukuthi ubhalile kwishow. Ngimfonelele ngamcela ukuthi ngicela ukuthi ufike ku-live show nomuntu osemathandweni naye, umuntu wakho. So ngicela unginikeze leso sikhathi esincane ngikhulume naye bese ngiyakulanda mase siqedile. Hayi kulungile ngiyabonga. Ngicela usandizele bani. Sanibonani. Njani? Saphela njani? Ngiyaphila nami. Ngiyanamukela kulolu hlelo lwezothando and ngiyafisa ukwazi ngani. Ngicela ukwazi nje igama nesibongo nala usuka khona. Ngicebo nganzama ngisebenza imkhulu. Ucebo. Okay. Nganzama ngisebenza inkulu. Oh, okay. Awuhlala ngihlala eMlazi kwaVingo kwaDorho ngifike last year. Oh.
Sisibanini. Ukholiwe wakangwane ngisuka eStenga eMaxwell ngokuhlala ngihlala eMlazi kaVini. Oh, okay. So ngicela ukwazi la nihlangane khona. Nihlangene kuphi? Noma manje angangichazela nihlanganele kuphi and singani i-relation iqalile. Okay, mina nobhuti sahlangana eGateway siswami. Emall nje sihamba itolo lapha nalapha ngahlangana naye. Hlane unyaka odlule. Wona nyaka aqala ukufika ngawo eMlazi. Oh, bana approach umunye. Phela sekuyenzeka nathi siqale phela. Hayi lutho yena. Oh, yena. Yeah. Okay, wathi mawuqala umbona, wafikelwa yini emqondweni wakho uma umbhekile nje? Uzoqala ngakhuluma naye. Uqala ukumbona kwakho usisi ngihlanda eGateway. Ngafela umqondo ukuthi engawazi ukuvusa umuzwa omkhulu. Okay. Ngabona ngabo umngami. Ngendlela sangibuza ngendlela yona esimila isona. Okay. So ekuhlanganeni kwengxoxo yenu wakubuza yini noma wa-check yini ukuthi ukhona yini umuntu omficile ngaleso sikhathi kade uqala hlangana naye? Ukuhlangana kwethu wangibuza naye umuntu weza amazwi angikhuluma athanda ubasilazi nenkomo yami athanda ubasilazi. Wangibuza naye umuntu amtshela naye umuntu ngambuza ngamthi naye umuntu wathi akanayo umuntu. Wathi akanamuntu. Wathi anamuntu. Okay. Okay. Wena busunamntwana? Hayi lutho nginamntwana. Uhlalele? Ngiyadlala. Akaqonda nje uthi? Hayi aqondani. Okay. Sisomcela ukwazi la. Wena unamntwana? Yebo nginawo umntwana sisi. Oh, okay. Ubaba wakhe sho ukuthi akuhlangananga njengoba ngasikho ndawo. Hayi akusayisekile isihlanu sayo mina nobaba wengane. Okay. Kodwa nike ngizama ukukhuluma mhlawumbe ngozinto ehlanganisa umntwana phakathi noma usakhuluma naye mhlawumbe kungenzeka ukuthi abakubo bakhuluma nawe noma ukuxhumana nabazali. Sekuxhumana abazali sisi mina naye into ehlanganisayo manje. Okay. Mase uthola ukuthi ubhuti nje uyithole ngelilanga ukuthi unomuntu wakhe aserious naye njengomuntu mhlawumbe ongenzeka ukuthi akithi uqala umbona last year. Mhlawumbe umuntu abevele ephilisana naye mhlawumbe wakufihlela and uyazibambela ukuthi okay abengahliwa naloya muntu noma khona umuntu omusha ofika emva kwakho and bayathandana. Mhlawumbe ungakhetha ukumshiya noma ungahlala udlelwano kodwa ube nomqondo ukuthi nami ngiyamthanda angizoya ndawo kulungile angangena kwi-relationship yakhe leyayenzayo but mina angingeni kuyona mina ngiyayithandela yena angiyindawo. Hayi ngoba sisi ngisamthanda ngibo ukuthi khona la ngaya khona. Okay. Manivashela nisonibonana kuphi? Siyasibonana khona endlini yakhe. Oh wena umvakashelayo? Yebo. Okay. Kodwa ngicela ukwazi mase uthola ukuthi umuntu wakho unomuntu athandana naye ongenzeka ukuthi wakufihlela ngaye wakutshela mhlawumbe ukuthi usingle ngesholo nje hayi ngoba ukuthi into ekhona noma mhlawumbe une boyfriend entsha efike emva kwakho and uyabona ukuthi bayathandana uqanjeliwa amanga noma uqanjelwa amanga mhlawumbe ungamshiya noma ungaqhubeka naye. Akulula ngimshiye ungithemisile ngiqala umbona. Okay. Uma uthi ngizoza ngomuntu ukuthi umuntu wami umuntu akulula ngimlalelo ba umuntu wesithathu kanjani abantu ababili adingeki. Mase uzibambele ke. If yazibambela nje. Engizothi ukuhlala mama. Uzohlala? Hayi ngizothi ukuhlala ngithule. Okay, nongiyezwa. Ngine surprise yenu noba uthu. Indinga nobabili. So ngiyacela ukuthi nisukumeni nibheke ngala ukuze ngizokwazi ukuthi ngiyilande bese siyaqhubeka ke nengxoxo yethu because isaminingi eminye imibuzo engisafisa ukuthi ngimbuze yona ukuze ngizokunazi kahle nobabili. So manje ngicela phamini ukuze ngizokwazi ukuthi ngilandele igift yethu. Alright. Nibheke nje la. Ngicela usondezele igift. Ziyakhala manje. Ziyakhala manje. Ngicela usondezele igift yethu ube ngala. Phezu kwesihlalo. Ngicela ukuthi nijikeni nihlale ngala udadewethu ngala umfowethu ngale. Usaright? Ubona nje? Ngisekho right. Awukho right ne? Angikho right. Dadewethu, alright? Ngiright nami. Ubani ubhuti ongena manje? Uyamazi? Hayi ngiyamazi. Mazi kanjani? Uyini nami? Batatazela bangikhuluma. Hayi. Sathandana noZakheni noZenzeli. Awusho ngomini ukuthi ubhuti uhamba naye wakufica ungenamuntu. Ngokwami sisi kunjalo uthi nami sengiyamangala surprise ukuthi kanti uyena. Ubhalile ukuhlelo lethu ngifunani umuntu wami ngoba nakho benga understand ukuthi kwenzakalani.
ukhona umuntu azwe ngaye ukuthi khona lento busy ngayo kodwa ngicela lowo muntu singamusho okubalekile njengamanje ukuthi sichazelane ukuthi kwenzakalani la ngiyacabanga ukuthi zenzele ukuthi uyadinga ukwazi so ngiyacela umchazele Ukuthi angisazi ukuthi ngithini yathusa. Wakwazi la sisungazi. Mina ngicabanga ukuthi nje njengoba ngifika la mina ngiqala ngithola umuntu la. Wena manje ngihlula ukuthi ukhulume nami endlini obungilethe la. Yini bengihlula? Yini ebikuhlula? Ngoba phela uhlezi ungibona zonke izinsuku. Yazi ke ngami yini? Lento yenza ukuthi ungibukanise nabantu yona uyibona i-right. Yazi ukuthi yini inkinga yami? Yini? Bengazi ukuthi ngisuke ngiphake umlomo moya ngine ngikulimaza futhi. Makwenza mhlawumbe khona into evelayo. So manje yikho ngifuna ukwazi ukuthi nanokuthi ke iqinisekiso yonke into lebenganazo. Manje ngicela usunaso manje usuwazi nakuphela ngibona umuntu wangibani. Ngibona umuntu. Fanele mina wena. Wonke umhlaba ukuthi phela ngibona umuntu. Oh namahlazi awasaba futhi unjalo. Oh uyamsaba lo muntu. Amahlazi awasaba futhi nakho usama camera. Camera uyamsaba. Usama camera. Hey. Umuntu angamazi umuntu mina ngazi wena. Hayi yazenzele nyamangaza shemu. Oh mina ngimangazayo manje. Hayi yamanga. Kodwa fanele utshela mina ukuthi kwenzakalani kuphela. Lokho nje ngifuna ukwazi. Uzongishiya endlini. Uzongibizela ama-camera. Endlini kushela ukuthini njengoba ngiyakutshela ngiqiniseko bengingenazo. Awungiboni wena. Iqiniseko bengingenazo. Bungenaso isiqiniseko. Anginaso. Mawubona uzosithola. Mhlawumbe uzosithola namhlanje mangicabanga. Asazi. Wena fanele utshele mina njengamanje siphela akwazi ukukhuluma kanjalo kimi. Awukwazi ukukhuluma kanjalo. Oh sunenkani namhlanje. Hayi asazi. Uthi mina angiboni usho kumina ukuthi angiboni. Awungiboni. Mana sikhuluma nami kanjalo. Hey bo. Kanjalo. Hayibo. Uma nawe. Dala mina nawe siphila nawe akazi ukukhuluma nami ngale ndlela. Akazi ukukhuluma nami ngale ndlela. Angaze ngikhulume ngale ndlela. Mawusubona izinto eshintsha indaba ungayibuza. Man. Ufuna umfana eduze mfowethu ngeke ngizimenzele ukuthi. Uzoshaya abantu. Uzoshaya abantu. Sesifuna sibonisane nje kahle. Intombi yami phambi kwami mfowethu. Usunamandla okungishaya. Yini le? Intombi yami phambi kwami. Yini le bafo? Intombi yami. Intombi yakho le? Ya bafo. Hayi bo, cha namhlanje umuntu uyahlolelwa namhlanje. Mani bafo yazi. Yathemba ukuthi uyizwele. Mani mfethu. Yini? Intombi yami mfowethu. Intombi yakho le? Ukufika kwami ke nje uthwana muntu. Ngiyaxaya mase ngibona wena futhi. Intombi yakho le? Intombi yami mfowethu. Ubhuti. Uyangazi? Angikwazi akufuna nakwazi ntoni. Ubhuti. Kuba kwazi awungithi. Ngeke ungibheke kahle mina uyabona. Nginsizwe phela efana kithi mina. Hayi Angiyona nje insanga angibhekwe mina yezo. Unjalo mfowethu. Awekho umuntu watshela mina atshele mina ngomuntu wami athi intombi yakhe. Uze lokho mfowethu. Hayi intombi yami nami mfowethu. Futhi uyaphinda futhi. Akhuleka. Uyaphinda futhi. Uyaphinda lo mfo. Hey. Uyaphinda lo muntu madoda. Mana futhi mana uthe yini? Intombi yami mfowethu. Manje wena uzoloku usuma ufuna ukushaya ingane la uyibona ukuthi ingane ingane. Uyamkhulumela Nkosi yambhululu wakhe. Ingane. Uyamkhulumela. Uyamkhulumela mana. Wawena ke kwamthu. Yabona ngibhekani nobabili ke manje. Babhane nonke ke nonke. Ngoba nazi nisuka kuphi. Uzoshaya bani? Nonke ke manje nonke. Lokothe. Nawe uyamkhulumela ngithi. Yamkhulumela. Yabona wena kushilo kwenza uzoshaya kodwa namhlanje. Yabona namhlanje ngizoqala ukushaya. Uthi iphuphozo liphupha namhlanje lelo ake ungishaya. Yabona umuntu efana nazi ngimshaya. Ekangifungile empilweni yami ukuthi akusoze ngize ngibeke isandla umuntu sifazane. Kodwa namhlanje ngizokwenza lokho. Futhi umshaya wakho uhamba wakho nawe futhi la eThekwini. Intombi yami le mfowethu. Inenhloso ezinhle ngayo. Uyaqhubeka futhi Ngizeshingishana kanje ngikwazi ntoni. Abanye lokho bayaphinda futhi intombi yakho. Ngiphinda ntoni. Awucothiseki Kwaje into manje sokwenza. kushilo intombi yami. Mana. Awashawa wena. Kakhulu ntoni. Awashawa. Ubengaqala. Futhi awashawa yini? Awashawa. Awashawa yini? Ngibuza lokho nje mfethu awashawa yini? Yazi abagadi asibambele. Wasakubambile futhi manje, wasakubambile manje, wasakubambile. Mana futhi mana. Awashawa wena. Asibambele. Awashawa. Umdala futhi. Awashawa. Umdala. Wena ngizokubona wena endlini wena. Wena nginkinga nawe. Wena ke ngikhathi sonke ngihamba nawe la siye endlini. Sikhulumela abanye lokhuluma la. Wena intombi yami mfethu. Hey wena mthatha thula wena suseka. Hey. Aw, suseka. Angifuni uzawusho into ethi ngeke thula ngakhuluma ngakho. Thula ngakhuluma wena. Ngakhuluma. Thula nje. Angikwazi, awungazi, sithanda nawe la. So angifuni uphawu lezo. Cha Angifuni ukuzwa. Ungaphawuli wena. Uphame noma usibakele Nami ngifane ngikhulume naye into engimazi wena ngikwazi wena. Uyindlela yakho omunye umuzi ngiyaziqhubeka futhi. Awuhlale phansi. Ngathula yezo. awusathandwa nje. Ngikuthule mina. Thana wena. Awusarekhodi la nje wena. Ushito ngitshela wona. Ushito ngitshela wona yes. Ukhiphe amasingini. Ushito lo ngitshela wona yes. Ushito ngitshela wona. Ushito lo. Ngakhuluma lokho umuntu engingabona. Uzibonisa nabantu yini abuhlala phansi ufuna ukushaya ingane hlala phansi hayibo ngithemba ukuthi lokukhuluma wena Hlala phansi, ungalikuxoxa ngizobona endlini ntambama wena
lento ikhuluma la ngifuna So uyiphinde esibose futhi uyobungithatha. ngifuna uyiphinde futhi Siswa mina ngicela ukwazi la why you relaxa kanje mekuqhamuka uzenzela. Why usho kube lula ukuthi umuntu angiyazi akuthini ayakushaya na okay fine ngiya understand that. Ukuthi ungathi wangiyazi akushaya vele akanayo imvumo ukushaya ngiyakuzwa lokho but why you relaxa kangaka maqhamuka uzenzela umuntu osuka naye ekudeni why Ngisuka naye ekudeni impela sisikoda naye bekumele ayibuze ukuthi njengoba sezwile ngokuthi uzwile ukuthi khona umuntu eninaye imuphi yena urongo wenzile uzenzele. Okay wenzeni ke le dala ukuthi uzwe ungangitshela ube nomunye umuntu ebekhona uzenzela wenzeni angifuna ungasho sisami siwa ukuthi impela nozenzele kodwa mase ukhaya into off nje ngaye kusiyami off lokho kwangempela siphilile impela naye bengikuthi no hayi ubhuti bandla shame u right uyangiprovide ngokonke kodwa manje hayi akasawenzi kahle umsebenzi westudio kushintshe akasawenzi nje kahle manje sekuyiphatha nje engayazi labanye labo bakhuluma kubantu so naye nami ngibona ukuthi no ukuze nami ngizizwe ngihappy ngiright awe ngithola ozoba ngangami. Okay manje awumtshela ngangani ke umuntu wakho omaziyo osuka naye ekudeni ukuthi angisakho happy ngo1 no 2 no 3 e-studio uma si record awumtsheli ngani kahle ukuze azele kona ukuthi ngiyamsukela sho sengibona abangcono kunaye. Okay shuthi uzenzele ayikho akafuni ukuthi umhlalise phansi nikhulume uphila ngodlame nje vele yini uyashaya yini akazange ngishaya uduka umbotha indlela asuke enomfutho ngakhona suke kuyakhona impela uyathetha nje uyathetha kakhulu. Okay angisho beniba nazi ikhathi lani happy kona about 2 besiba nazi impela isona sikhathi ke lesofana ukukhuluma ngazo ngezinto ezingagculisi kwi relationship umuntu uma umbona ukuthi okay weseseke today ila ufaka khona ukuthi ngicela ungishintshele ukuthi nokuthi awuzixaka kangani if bewusamthanda ngempela if bewusazimisele ngaye why unganyusanga amasokisi umtshele ukuthi awukho right ngo1 no 2 no 3 kuyafana shathu kwehlisela umoya uhappy ngesikhathi uthi uyaqala ukukhuluma naye hayi ubhuti abantu boom ngathi usuke kulindele ukuthi uzothini kuyena uyayidefenda uyambona usuyakuthanda kodwa uyayidefenda uyacabanga ukuthi if bengenandaba nawe ubengayazi ayixanga ukubhalela ishow ethi umfuna umuntu ubengeke bezokubuka nje uzenzela into zakho. Hayi ke angazi inkosi yami ngoba hayi mina angisamfuni ngeke ngihlalele imfathu siswami into engangisinda uyamala uyamshiya hayi ke ngihlele ngalutho mina susesela hayibo usho hayi sisingeke ngicela ukutshela lokho yena ayizwele yena ukhuluma naye nje asikho vele thina nisele noba uthi unozenzela hayi ngiyacabanga ukuthi nawe uzwa kahle ukuthi nje lele ukuthi nje izenzele mfethu angifuni ungasho suka kude impela nawe empilweni sisukela sibancane kodwa manje ayi sekungaphezulu ukwenza kwami mana if akabhalanga ke kushow uzenzela uzothola kuze kube nini ungamtshela ukuthi akasekho enhlizweni yakho bese sofika isikhathi sothi ngimazisi uyangixaka nje nami sezongibhalela ama-show isofika nini isikhathi sisi bese sofika sofika nini wena bekumele usilinde qala ngale la ngicela ngakho wehlahle wena bekumele usilinde nje ngilinde nina ukuthi wazi ukuthi indaba yakho si-10 off nje into fanele ngilinde wena usawuhamba usantuza usantuza khona bese ngilinde wena usukhomba intombi yami nje yasantuza ntoni ngiyayikhomba hayibo ebhuti phela umuntu wami lo ngimlobolile wena uyinja nje qhamuka shuthi usalile phela uyinja nje wena usalile asayina laphethe kwini yazi hayi bayi uzwa ukuthi usalile ntoni ngiyazi nje sekumlando ngithini yakuzwa lokho ebhuti ngithe kona ngiyonsanga ngibheke mina yazi ngisho njalo kuwe umthetho egwamela banjwa vele lephambi ushuwele igwala yazi uthini lebuzayibona namhlanje ukuthi igwala yini yazi ngithe ngiyengicwa naye kahle nje sikhulumisa njengamadoda yazi bhuti ya ithi ngikhulume naye wena mfethu solela ingakwazi waliwa solela udlama lulungisa solela udlama lweze yani alungisa udlama kontinga lona udlama waliwa ngisalungisela hlobo wena udinga futhi udlama amandla walinganiwe ngekashedwe ngathi awuqhathwanga wena yazi alingani amandla ntoni soke intombi yami mfowethu futhi siyakude ufuna ukunayo ngithehlukana ukubiza umuntu wami ngentombi yakho intombi yami mfowethu owenza kuyona ukuthi sekushabalele ntoni mina sengibhulonga kuyona mfowethu awuyazi wena yazi wena dadewethu ngicela usukume uthathe umuntu wakho wena abantu awubazi wena bese hamba intombi yami ntoni mhlawumbe futhi sokuthinta efonini mfowethu asahambe mina uhamba naye ngihamba naye sisi hey wena bafo uzoyithinta nje uzomvakashela endlini uyokhuluma naye noma usumdulile awusafuni into ezolokhu ikuhlanganisa naye uyakhombisa khona umntwana phakathi kwenu ona-2 osandinga noba usadinga izandla zenzo into engizoyenza nibambisene into engizoyenza thatha umntwana ngimise kithi okay okwesibili
bese ngitshela abazali bakhe bonke yonke le nyaka ayenzileyo batshele nje ukuthi wenzeni kusuka apho kuyaphi yonke into. Okay. Okwesithathu engikhokhele ngiyakufuna kubuye back. Okugcina kwayena samdinga. Ngoba nje kwamini sesichithu nje kimi sengiyamenyanya. Yabona into eyenzakalayo sisi. Noma senginayo. Ngizomajima ukuthi le nto engenza nayo ukuthi beyenza nalo wamuntu. Izovike iyakhuluke lo nto leyo ngisamdinga nje. Uyazibona ungena kwi-relationship entsha nomunye umuntu noma usafuna ukuphola nje kugwinye nje udaba la sisi uma wengane yakho noma hayi kwamanje awujahile vele. Umuntu ofana naye kuzoba nzima ukumthola ngoba ngifuna mina umuntu engizomqala uyabona ingami leyo. Angimfuni umuntu esengimthola endleleni nje uyabona isuka kwabanye abantu. Mhlambe lokho uzongenza ukuthi ngithi ukuhlala kuqala ngibuke nje okwamanje. No, kulungile but ngiyaxolisa indlela othole ngayo. Angazi ukuthi mhlawumbe uzomisana kanjani enhlizweni yakho wena ozazi ukuthi uzoba right uma wenzeni but asikisi. Hayi kulungile kodwa liyayidinga iskisi bemele ngiyilwe. Bebuhlungu nje ukuthi lo mfowethu lo ngabedwa lokho engivimba bengifuna mina vele lento siluze njengamadoda lento le kuphela. Ngoba into engidinga Kodwa ngeke usabalandelela bobawu2. Hayi kodwa kubona ngathi kowenzakalani ngithembisa lutho. Okay. Angithembisa lutho nje ngoba ngeke ngikwazi ukuyicontrol into engakwazi ukuyilimit indlela engizizwa ngayo njengamanje. Mhlawumbe nawe ngoba ndayibhekene nawe uunderstand wena. Kodwa mina ibhlungu lento engiyibonayo. Muka lapha ekhaya nezibonela nani ukuthi siphethe ngani. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, share ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi pharmacy Black Life Traditional Pharmacy. Black